khona ngalena Jesu nibambe Jesu, the executive committee, ngiyabingelela kakhulu egameni likaJesu abefundisi bonke ama-leaders wonke akhona omama obaba intombi insizwa wonke okhona izisebenzi zonke ngiyabingelela bazalwane. Hallelujah. Ngifuna ukuzama ukuthi ngenze u7 minutes ngoba izwi lesikhombisa nami ngishaya u7. I think inamba ye-perfection yonke into vele iqonda ithi. Hallelujah. Manje ngizocela ukuthi isikhathi sami siqale mase ngishumayela kodwa amen hayi manje. So ngizocela ukuthi ngizoshaya amavesi amabili. Uzongifundela wesisi usithe uLuke 23 verse 46 ebese uphinde futhi ufaka umunwe kuMahubo 31 verse number 5. Awuzulifunda manje lelo uzofaka umunwe kulona uthi uzofunda uLuke 23 verse number 46. Ngiyacela ukuthi ungifundele sisi. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu. Mhlawumbe asime kancane. Sonke siyazi ukuthi la uJesu sesiphambanweni uyafa. Akekho umuntu ofayo ongamemezi. Noma ngabe kuthiwa uyinsizwa engatatazeli uMr Cool. Kuthiwa uSweet Guluva. Kodwa nangabe ufa umuntu engambona egwiliza mina ethi ngoba ngiyinsizwa yakwabo ngizoshaya ngisize uyamenza na ufa ngempela. Akusinto ebangayo into vele igijima emthanjeni ngoba ukufa ubhekene nakho. Lithi iBhayibheli uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho. Mina shumayela akusiwena. Wathi Baba. Uyabona ke lo muntu omemezayo bethi Baba. AmaJuda azumthetho awajabulanga ngoba awukwazi ukulenga unqamlezweni isiphambano sehlazo. Umuntu olenga esiphambanweni umuntu owone kakhulu. Kwakunezinye igwebo zabantu abone ngenye indlela ezazenziwa kodwa abasesiphambanweni is either uyisigebengu lesesehlule noma umuntu othuke uNkulunkulu. uJesu ungene esigabeni somuntu othuke uNkulunkulu ngesilungu bathi blasphemy. Manje njengoba sesiphambanweni lento ayisho yathi Baba akakwazi ukuthi Baba ebenelenge esiphambanweni. Akakwazi ukuthi Baba ekubeni uthe Baba Mathaba ekubeni eyisibefe. Akakwazi ukuthi athi Baba ekubeni ewumaligaju. Ngoba lezi zinto njengoba lenga sezinguye lithi Baba wazentshathi izono zethu. Manje lento lena ayisisona istory ngenkathi alenga impela kwakuyena. Yonke lento ayenziwa yithi yayibekwe phezukwakhe. Wonke lamahlaza ekithi ayekade phezukwakhe. Kodwa uzwakala ethi Baba andina uyakwazi lokho ukuthi uthola izono uyanuka. Ingakho kuthiwa uNkulunkulu ubuthathu bamshiya. Bamshiyelani ingoba khona into ayithwele engafunwa izono. Kodwa ubreak irecord uba bonke abantu ababethele esihlahleni somuthi wehlazo akuzange kube khona umuntu ostilo nesibindi sokuthi Baba uNkulunkulu. Ezama ukusitshengisa ukuthi noma ngabe kuthiwa isimo sethu sinjani kodwa siyasondela sithi Baba. Ukhona umuntu ozephasikeni uyidalile lento yokholwa ngoba uyibalile izinto azenzile ezenza ukuthi abuyele emuva. Uyazibuza ukuthi ngingathethelelwa yini mina ngizothi kuwena no more hiding, you can come forth and say Baba. Lo nkulunkulu asimkhonzayo uNkulunkulu womusa nothando othi noma zibovu njengegazi kodwa nawuza kimi ngiyasihlanza. Zibe mhlophe njengeqhwa akafani nabanye uNkulunkulu uNkulunkulu womusa nothando. Uthi Baba ezandleni
ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Amahubo 31 verse number 5 ufunde khona lapho ngoba lento ayisho lana akusiyona into aqala ukuyisho, into ayicaphuna eBhayibhelini. Kwi-Old Testament ayasho ukhokho wakhe uDavid ucaphuna lawo mazwi ezizwi lokugcina uma ngabe ucaphuna iscripture uma iselayo. Isaiah 30 ngitheba namahubo 31 verse 5. Ngibeka umoya wami esandleni sakho. Uthi uDavid ngibeka umoya wami esandleni sakho. Uyangihlenga. Ngoba wena Jehova uyangihlenga. Jehova uNkulunkulu othembekayo. Because we are a faithful God. Uthi ngibeka umoya wami ezandleni zakho ngoba wena Jehova uyangihlenga. Futhi ngubeka kuwena ngoba wena uNkulunkulu uJehova othembekayo. Uma uJesu ethi baba ezandleni zakho ngiyawubeka uma usanento ezimbili azaziyo, njoba ngiwubeka ngoba uzongihlenga. Njoba ngiwubeka ngoba uthembekile. Leli gama uJesu ashoyo igama elashiwa amaJuda njalo ebusuku mayelalo umthandazo babekhotha lo mthandazo. Njalo mase kuyisebusuku mabethanda babethi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Ngoba wena uyangihlenga futhi wena unguJehova othembekileyo. Why besho lento mabelala ingoba ebusuku kuneyingozi eziningi ezikhona. Umuntu omzwayo umJuda ome ngaphansi kwesiphambano emuzwa esho uyamuzwa lo muntu uyafa kodwa usho umthandazo wokulala. Ingoba vele ubelala. Yena ubazi uthi vele lo mthandazo ngisazovuka vele mina. So mayithi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami ngoba usazowuthabatha futhi. Njengoba thi baba ezandleni zakho ngiyawubeka ingoba uyamazi uthembekile ukugreen. Phela uJesu bafowethu sengiyavala. UJesu wakwanikezwa ideal wathiwa kuyena athi uPilato kuyena uma ngase nje sikhulume kahle mina nginamandla ukuthi ungafi. Nababe sehontshe bobabili office. Wathi lalela njengoba ngikhuluma nawe ngikubuza imibuzo. Uyazi ukuthi mina nginamandla ukuthi ngikusindise. Zazi iningi izandla uJesu angabeka kuzona uphila kwakhe. Ezazomenza ukuthi angayisiphambanweni. Kodwa wayinqaba ideal. Wathi no angizukusizwa wena. Ukuba amabutho ami bekwabe semhlabeni ngabe sengisizile already. But lento lena ifuna lenze ke kumele yenze. Bezikhona izandla ayiyeka, wayeka eli. Kwadlula mhlawumbe ngiyacabanga abaphristi abakhulu abaphethe into zokukholwa bathi kuyana wena iqala lakho lokukholwa kodwa mase uwehlisa umoya sixoxe lento uzama ukuyishida lento uthi wena uNkulunkulu uyindodana khona into esingakwazi ukwenza nayo kodwa wayibuka lezo zandla wavele wayishiya nazo lezo zandla. Uthi uDavid naye onile uNkulunkulu enza isensus wabala abantu ungafanele uma sekufika ipunishment ezintathu uthi kule ma punishment ngicela ukuwele esandleni sika uNkulunkulu ngoba zabantu asinawo umusa. Mayithi ngiyawubeka umoya wami esandleni sakho ingoba uyazi uNkulunkulu ngeke amdele ngeke amshiye. Ezandleni zakho ngiyawubeka wami. Manje njengoba ngisaza egcineni baba umfundisi uMalunga nginento ethi engazi ukuthi singathi masiphuma la kube khona osayinile. Bekuzoba iphutha uJesu ukuthi afe engazange ubeke umoya wakhe esandleni. Maliqedela bese emva kwalokho wayisefa. Ngiphetha ngokuthi uma ulifunda iBhayibheli uzobona ukuthi uJesu wathunywa uNkulunkulu uzefola izono zabantu. Kodwa likho ivesi engilizwa lithi uJesu wakwaxoxisana nabantu abathize ukuthi bambekele ithuna ngoba uyazi vele uzofa emhlabeni. Azange ayenze arrangement ethuna ayofela kulona. Futhi wakungamhlupho engakunakile futhi lonto wayengayicabangi. Naye lo uJoseph wasemathi abakazi bakhuluma kwavela kwenzeka nje ukuthi amnikeze ithuna. Kodwa manje sezofa. Kukhona into eyaringa kuyena. Ngoba representa labantu abathwele esiphambanweni. Wayesethi angikwazi ukufa, ngingangaba nalo ithuna kodwa angikwazi ukufa ukuphila kwami ngingakufakanga insurance. Ngingangawuthatha ucebo lethu, ngingangawuthatha undabe, ngingangawuthatha angazi uDoves kodwa kulungile. Kodwa uma ngabe umoya wami ubekiwe. KuJesu into eyibalekile ukuthi uma ngabe ngifa ngabe ukuphila ngiyobe ngikuthabathe yini. Manje bonke abantu ababeka ukuphila kwabo kuNkulunkulu ngelinye ilanga mhla khala icilongo bayokuthabatha futhi. Ingakho iBhayibheli thina asafi, why singasafi? iBhayibheli thina siyaphila ngunaphakade ngoba noma sifa siyavuka.
yini esivusayo ngoba sabeka okwathi ukuphila thina siyakubeka asifi siyakubeka silale ebese sithi baba ezandleni zakho umthandazo wokulala ezandleni ngiyawubeka umoya wami baningi abafayo oMartin Luther uma besazofa bashona namazwi bathi baba esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami abantu ababazi ukuthi mawubekile uzobe ukuthabatha okubekileyo kukhona umuntu efuna ukuthi angaphumi la emazwini ayisikhombisa engazange azasho ukuthi baba ngiyawubeka umoya wami. This verse is prophetic. It is saying you are nearing your end and you must set your house in order. Njengoba silana nje asasi lesikhathi mhlawumbe iphasika lokugcina and oyinakile indaba unayo yonke ama insurance unayo imoto unayo endlu unayo masingobisana kodwa unayo insurance yomoya. You've got everything. Uzu-insure ngisho ifone wena. I-insured ifone yakho ngisho amathaya namathaya ne-insurance wakho. Kodwa ayicabanga into enkulu kangaka ukuthi uzofa. Mawufile ngabe ikhona i-insurance yomoya. Wayihlupheka kuLazaro elala edlimvuthuluka esitebi. Enayilonda i-medical aid yakhe kuyizinja zimkhothe ilonda. Kodwa into engiyithanda wayene insurance yomoya. Nangabe befa nesitebi kwasho ukuthi noma ngabe ubengenakho kwasemhlabeni kodwa kunento engcono. Ayikade ayithathile saphila. Wahlupheka naye wathi ngizoyigrina. Angilitholanga ivesi elithi wathi asahlupheka kakhulu wathi ngiyayiyeka lento. Ngoba lento ayiyekwa. Kumele udlule esandleni sasesontweni siyakubonga ukuba kwi-register yakho yase-FCI kodwa ukhona embhalweni wasezulwini ekuthiwa ziyovulwa incwadi. Ungayikhipha zonke izinto esizicelayo wenze zonke imfanelo ube right usayine membership nathi sinayo embokodweni kodwa inkinga yami enginayo wenza kahle emhlabeni kodwa ngilibona igama lakho. You're not serious about ukuphila okuphakade. Kanti lento yokuphila okuphakade iyona enkulu sesikwenze konke engathi lingadlula igama esontweni lifinyelele encwadini yokuphila uNkulunkulu abe nalo igama lakho ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami.